ngenxa balala mungebisa ngamagama unyukubesi nami ngomuntu safana nje ngishopha ungihlukumeza ngenxa balala mungebisa ngamagama unyukubesi. Sikubingelele mbukeli weSiyaviva TV1 also ichannel kaDokotela uDr Mngcwabo uyahlehla. Hambe ku YouTube right now uma kukuthi uzwe ngabanye nje bethi hayi impela ungakwazi ukuyithola le video ku channel kaDr Mngcwabo uyahlehla uyithola futhi na kuSiyaviva TV1 and please don't forget to subscribe. Abantu bengakhohlwa nokusubscribe ku Black and White TV. Ningizimu Africa worldwide lami kame ngo MC Pholobaso Andilwa kaNgcobo ukhethe kahle wabukela Siyaviva TV1 njengalesi sikhathi. Dokotela sikuphi ithuba ubingelela abantu oswela namhlanje. Ngiyabingelela enhla nasezantsi umhlaba wonke naphesheya kwezilwandle ngiyabingelela MC ngiyabingelela kakhulu. Siyaviva TV ngiyabingelela, Black and White TV ngiyabingelela kakhulu ngithi nje bafowethu nonke hawu bakithi ne channel kaDokotela uMngcwabo uyahlehla nakhona ngithi ngiyabingelela. Kuyasithokozisa kakhulu ukukhulumisana nawe usuku nosuku. Namhlanje simbathwe izintombi zesilo okukhomba kona ukuthi into yakwaZulu uyayiqhakambisa futhi uyayithakasela. Kafishane neDokotela namhlanje sikubamba sisemcimbini esingathi indumezulu enqophamlando yomcimbi othe awuhlelela abantu baseNyukhasela ngenhloso yokwenzana. Lo mcimbi lona mapholoba ngithe angiwenze ngomhla ka30 mawuzokhumbula bengikhona la ku Siyaviva TV ngakhuluma into ethile manje ngalento yokuthi ke mina ngiyayithi ke ngumsengo wamabhubesi abanye ke besenga ezimithi nabanye ke benza okuthile okungeke kufike emabhubesini ingakho nginalo mcimbi ngangithe ngizokwenza imembership ngiphinde futhi ngenze nalendlela nalento ethi bonke abantu abawumndeni wami ngizobanikeza uthando necare umhlaba wonke futhi ke lokho kuyenzeka ngase ngithi ke mapholoba ngiyakwesaba lokuthi ngidume eLimpopo noma ngidume eCape Town noma ngidume eUnderberg lapha noma ngidume ke eThekwini kumama umkhungu la ikhaya kungakabi kanjena njoba ubona noma njengoba ubonile ngaphakathi eholweni. Kugcwele ngendlela eyisimanga Dokotela abantu bonke bebe into abayizele kakhulu bathi siyababona abaculi siyakubona ukudla kodwa sifuna ukuzwa ukuthi umongameli uzothini. Omunye uthi awukuza uRamaphosa awu naye inkunzi yami siyafika igqoke kahle kubhali ukuthi ke umndeni kaDr Dlamini iyona NGO elontshwa usukwini namhlanje ezophembela abantu ukuthi bebe nendawo yokucasha neyokuhlonipheka. Asikhulume ngalento yokuthi njengomuntu obizwa ukuthi uDr Mngcwabo uyahlehla kungani ucabangela abantu entweni ephathelene nokufa ubungawufisi wena umngcwabo eduze kwakho? Angufisi phela mapholoba isimanga senza lokho nokwenza ukuthi ngingawufisi ingoba ngisuke ngicabanga ukuthi umuntu mayefele mapholoba usuke engacabangi njengathi sonke noma usuke engekho mhlawumbe emzweni lesuke sikuyo manje kuleso simo leso ngifuna ukuthi sithwalisane mina naye. Yes yebo. Okay, Dokotela singene kuleyo ukuthi ke sengizwile ngalomasingcwabisano omuhle ngalolu mbimbi lalomndeni. Bengitshena mina ukuthi mawukhuluma ngomndeni ukhuluma ngomuntu wakwakho. Omunye uthi hayi ngoba wena wakadlamini maybe ukhuluma ngodlamini nje wodwa. Kanti cha ukhuluma ngawo wonke umuntu ofisa ukuzoba umndeni kanye nawe share inkinga zakhe, share ikhalazo zakhe, share ubuhlungu bakhe kanye nobuba sesuke ebhekene nabo ngaleso sikhathi. And sikuzwile umention ukuthi kuna nama starter pack nje akwenza kube lula ukuthi umuntu ngakwazi ukufihleka wathi maye inakekela nje mhlawumbe ukuthi kancane uthi fahla kancane. Mapholoba le starter pack sami mawuzokhumbula sike sakhuluma ukuthi asibe ne membership. Le starter pack sami mawusithola umeka sure ukuthi mawungafuni ukuhlala usisebenzisa noma ungasinikeza nje othile ekhaya usimaintain ngo60 kuya phezulu ekutheni ngenyanga kungenzeka ukuthi urecharge less than 60 rand akwengisho kanjalo kodwa uVodacom uthi abas recharge from 5 rand up to 50 rand. Kodwa ke mina ngifisa ukuthi kubantu phela engibathembana abantu abaphila nami hayi phela nalaba fowethu inkosi yami nalaba ukuthi hayi bakithi akwenze nje asiqale nje ku60 rand kuya phezulu kuze nanoma ngabe imuphi umuntu ophethe iSIM card eyami ayithole kimi afihleke ngesizotha. Uthi nje ngeSIM card iyodwa bese kuba ukuthi uyakwazi ukuyinakekela.
akukho nje okunye emapholoba ngagcina ngo-2021 manje namanje usaphinda leyo nto uvele ushaye khona engathi manje nawe usuyahlola hayi mapholoba kwenziwa kanjalo noma ubani phela ophethe isim card nje ayithole kimi kodwa hayi lawa ahambe ecoshe emgwaqweni nakulaba-ke futhi esebembatha ama-curtains bethi bazama ukubamba ilevel yami kodwa ithole kimi isim card uyirikhelwe yimi nge-ID number yakho ngoba into ebalulekile i-ID number ekutheni kwenzeke konke okuhle. Okay, Dokotela ngiyafisa ukuthi singagcini ngokukhuluma ngento enhle kangaka eyenzakalayo. Kugcwele imoto lana, kugcwele abantu, kugcwele yonke into abantu basele ngaphakathi nje basila bayabusa. But ake sikhulume ngento ethi mina ngoba ngifikanga yini engiyithola kumngcwabo manje. Okay, sengizwile ukuthi mangingalanda starter pack nami ngafihleka ngezizotha. Kodwa sikhulume ngomzalo befisa ukuthi naye yakhe ingane ikhule ibe intombi njengalezi ingane, igcwebezele, ishine, iphase nasesikoleni. Unenkinga yokuthi ayizwa imhloniphi. Yiliphi ikhambe esinalo lapha ekhaya lokubuyisa lento? Yes, ngahlala nayo ayinxenxa inxusa ukuthi ayihloniphi kodwa unayi into siyazi mapholoba uselapho nje ungakaliqedi inkosi yami nezintombi zonke zezwe lonke zilalele zingibuka hayi ngiseyithendeni phela abafowethu nalabafowethu la ngiseyithendeni ngiyoye ngifike kumdlokombane ngiphinde ngibonga inkosi yakwangema awu Madlokovo omkhulu ngiphakamisa isandla la ukhona ngiyathemba njengoba ubona nje ngihleli namaflower ezwe ngihleli nezimbali zezwe futhi lokho engikwenzayo njengoba ngihleli nezimbali zezwe nje mhlawumbe mangilala ekseni kuzosa kunokunye engqondweni yamapholoba yokuthi lezi ingane singayibutha kanjani ekutheni zihlale nje ziuhlobisa umhlaba bese ngithi ngifuna ukutshela abafowethu laba ukuthi abangigadele labafana abahamba ngamavurupha lawa angekho straight anama AAPV ukuthi abamusa ukuphazamisa phela izingane kwalezi imoto abahamba ngazo azijabulisi bese bebelimaza izimbali zesizwe lezi mphakathi nonke izwe lonke isizwe sonke silalele maduzane nje mhlawumbe maduzana kwengisho kanjalo maduzane ngiyafisa ukwenzela ukuthile labantwana nabafowethu laba bayangizwa ngiyafisa amapholoba ukusho lokho mina ngumsengo wamabhubesi ngiyafisa nje izoke yenzeka ifestival la eNewcastle ezovala umhlaba wonke ezovala nje ngci thaqa ngizobacela nami abafowethu laba ukuthi bangenzele. Okay, Dokotela singabona yini umzali ekwazi ukushaya u5 kwakhe ethi la ekhaya ingane ivuka yenza u1 no2 no3 la ekhaya ingane zakhona zonke zibuya ngalesi sikhathi hayi emva kwalesi sikhathi uma sekuzame waqeda kodwa ezwa ngodokotela umngcwabo ukuthi uyakwazi ukuwasha lo mzali ingane ekwazi ukumuzwa yiziphi izinto ekufanele aziphathe mayeza kuwe noma wena siqo masikhuluma ngomsebenzi owenza ekhaya yiziphi izinto oyuzenze kumuntu ofisa ukuthi izingane zakhe zimlalele ngoba abazali bahlushwa izingane abanye bahleli nezingane ezinhle kanjena ziyezwa amandla omgodi phela hawu bakithi hawu maya amandla omgodi amandla omgodi yazi ayangena ngisho uphuza itiye amandla omgodi ayangena ngisho upheka ipapa amandla omgodi ayangena ngisho ugeza amandla omgodi ayangena ngisho uwasha manje nje ngamandla omgodi ngiyafisa ukuthi inkosi yami bazale emakhaya uwatshele nje uthi la ekhaya ngifisa u1 no2 no3 ukuthi kwenzeke uphinde futhi na uwatshele ukuthi ngiyafisa amandla omgodi ungilekelele ekutheni ingane yami igcine nokuthi ekutheni ingane yami ingahaleli noma yini eyibona la ngaphandle emgwaqweni. Hayish Dokotela isikhathi ngiyazi ukuthi asikho sikhumbuza ukuthi usebenzela kuphi usebenza ngazo izinsuku bese usipha nezinombolo. Ngisebenzela ke la eNewcastle ema4 ngisesela eNewcastle kuphela ngisesela eNewcastle kuphela mangiphuma ngiphumela ngaphandle ngisuke ngiya emntwini osuka la kimi ngisatholakala la usizweni ema4 eBlue House lapha na 7334 inombolo engitholakala kuzo 073 219 664 ne-office Monday to Friday 034 004 0011 noma kanjani mapholoba bese ngithi mapholoba ngiyaxolisa nje ukutshontsha ababukeli uma kuukuthi uode iproduct kwaukuthi ayikafiki kuwe noma mawuthi ayifonela le nombolo ka073 ufuna usizo ngendlela ephuthumayo ngomsombuluko uze kushawula isihlanu fonela ioffice number
usho uthi futhi kulosiso lozobukhuluma naye umtshela uthi akabhale phansi ukuthi wena uthini product yakho awukayitholi ngoba akekho umuntu engimhlonipha njengomuntu o-order ama-product ambudi. Yes. Ningizimu Afrika nizwele channel Dr. MNGCWABO UYAHLEHLA channel Siyaviva TV1 channel Black and White TV yanthanda lesimanga simcela kukona ukuthi subscribeane kona wonke lama channel bese nodokotela nezintombi ezinhle angazi nganizama ukuthi mhlawumbe ikhona into enikwazi ukuyisho noma nje eyisaga noma isisho sesiphetha nje kafishane on 30 seconds nje anything noma iculo lingalomemeza nje manje silizwe kafishane. Mapholo buselapho nje inkosi yami ngokuhlonipha abantu nangokuhlonipha bonke abantu inkosi yami abasebenzisa idatha ngizothi nangu Michael akasondele kimi abingelele nje la athi sanibona emakhaya ngizomsondeza nje uMichael wami la eceleni kwami abingelele njengoba uzothi mayibingelele uzobe sebingelelela zonke intombi zaseNewcastle bese ngitshela abafowethu laba abasebenzela uSiyaviva TV no Black and White ukuthi hayi maye bakithi eNewcastle umntanami nje uzobingelela athi sanibonani aphinde nanangi yana bakithi uMaigeliza wami uMayimunki wami naye athi sanibonani bingelela Michael. Sanibonani ngibingelela wonke umuntu obukelayo lana. Okay, igama lakho nesibongo? Igama lami nguSanet Sithole. Ngihlala khona la eNewcastle. uSanet Sithole eNewcastle. Igama leqembu lakho? Namakhwela Ntaba. Ubani igosoleni? No. Okay. Nina sifuna ukuba intombi kuphela manje sikhathela amadoda. Niyakwazi ukuhuba? Yebo siyakwazi. Kulungile bazovuma laba abanye buya ngapho wena ntombi. Nawe ichaza ukuthi ubani bese ke nimane sininika inkundla sina sinodokotela sobe sesibalela. Kusho ukuthi babukele emakhaya nje banibona nje engale ngingapha kusho ukuthi MNGCWABO versus iMC Polobasi. MNGCWABO and Siyaviva TV versus angiyabona kodwa angisho ukuthi ingane yami leyani igibele ihambe bahamba ngoMercedes labantu kodwa ayikhwela ayikhale. Yabingelelo ichaza igama bese niqala ihubo ke. Sanibonani babukela emakhaya mina igama lami nguSiyanda Shabalala ngala eNewcastle. Siphethe umlingo saduma kahle kwakungelula siqala ukuhlola thina sakuthanda vele saduma kahle siphethe umlingo saduma kahle kwakungelula siqala ukuhlola thina sakuthanda vele saduma kahle siphethe umlingo saduma kahle kwakungelula siqala ukuhlola thina sakuthanda vele saduma kahle siphethe umncwabo saduma kahle kwakungelula siqala ukumazi thina samthanda vele waduma kahle siphethe umncwabo waduma kahle kwakungelula siqala ukumazi thina samthanda vele waduma kahle siphethe umncwabo waduma kahle kwakungelula siqala ukumazi thina samthanda vele waduma kahle